Ingane wethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofinya khona le video igama lami ngumsizi. Uma uqala ngale channel liqinisekise ucinisekele usubscribe uthola zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel. Umndeni kaLusha Mafokeng waseSebokeng ufuna ubulungisa kulandela ukuthi behambise ke uLusha esibhedlela ekhulelwe ke esesiko. Bathi odokotela bafike bamthinta kancane wadlula ke emhlabeni noma ke bekhona bewumndeni kodwa kwathiwa ke isidumbu sakhe ngeke noma ke isidumbu ngeke benikwe sona ngoba ke uLusha ushone ke eseshilo ukuthi umndeni umnike ke isihlambezo, so kumele ke balinde amaphoyisa aphenye ukuze ke kuzoboshwa omnikile. Bathi ke kudlula izitsuku baya ke esibhedlela banikwa ke isidumbu sengane kwathiwa ke esikaLusha asitholakali. Bathi ke balinde 2 weeks wonke kuyimanje ke batshela ukuthi isidumbu sakhe sanikwa kumndeni wrong nokho ke noma ke nokho ke sigcine ke sibuyile kodwa ke bafuna ukubopha isibhedlela. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho kulolu daba oluthi ke alifana nalolu luswena ucabangani ke ngalo, asho lapha ku comment section.